namhlanje nguwena, wena kuze kube phakade kulokhu kunguwena. Izinto zonke phambi kwakho ziyaguquka, ngisho abantu phambi kwakho bayajikajika, kodwa wena umili kunaphakade. Abesethobhala izwi lakho, izithembiso zakho zinguyebo, athe zakho izithembiso zingu-ameni. Nkulunkulu wethu onamandla wonke, sithe masibheka namhlanje ukuthi ubani ofanele ukuphakanyiswa, sambone ngekho omunye ngaphandle kwakho. Sithe masiqalaza phakathi konkulunkulu abakhona, samthole ngekho olinganiswa nawe. Wena uphakeme, wena uyabongeka, wena uphakeme, wena uyahalalela. Uyinkosi ebatshazwayo, uyinkosi edunyiswayo. Uphakeme kunamazulu, uphakeme kunezintaba zonke. Uyinkosi, uNkulunkulu ungaphilayo, ukhona manje, ungakhazimulayo. Wena uphakeme. Siyakuphakamisa, siyakubabaza, siyakugcwelisa, siyakukhothamela namhlanje ekuseni emini egameni likaKristu Jesu waseNazaretha. Nakule ndawo uNkulunkulu wethu onamandla wonke, sizophakamisa igama likaJehova. Lona lodwa lithi izwi lakho, igama likaJehova lingumbhoshongo namandla, lithi olungileyo ugijimela kulo. Abesene yalondeka kwabhala uJoshua. uNkulunkulu wethu onamandla wonke wathi zikhetheleni nina ukuthi kubani engiyakumkhonza. Wayesethi kodwa mina nendlu yami siyakumkhonza uJehova. Namhlanje emini siza kuwena Nkosi, nemindeni yakule ndawo, siza namafamilies akule ndawo, ngegama likaKristu Jesu waseNazaretha. Siyathandaza ngegama elinamandla, igama likaKristu Jesu. Lithi izwi lakho bonke laba abamethembayo, lithi baphiwa amandla ukuthi babizwe, ngokuthi bangabantwana bakaNkulunkulu. Athi yebo siyibo, athi ngokuba kabonakali esiyakuba yikho, athi kodwa mhlalivela iwuhle amafini. Athi nathi-ke siyakufana naye obhala incwadi yamaRoma, uthi akusekho ukulahlwa kubo laba bakuKristu Jesu. Athi abangahambi ngentando yenyama, kodwa bahamba ngentando kamoya. Siyathandaza ngegama likaJesu. Wake waphakama uJesu encwadini kaJohane ngomkhosi omkhulu, ngosuku lokugcina. Wathi bayekhona awamileyo phakathi kwenu, wathi bangeza aphuza. Sizoletha lawo manzi aphuze kuwo, akaphindome aphuze kuwo. Esiswini sakhe kuyawugobhoza imifula. Silethe lawo manzi nakule ndawo yaseMtuba emvekaye ngegama likaJesu waseNazaretha. Sizothi phakama uNkulunkulu, sizothi phakama uNkulunkulu. Esukhulula abantu bakho, esukhulula abantu bakho, esiyabakhulula. Kela baba bakho shanama, esiyabakhulula abantu bakho ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Besiyabakhulula abantu bakho, besiyabasindisa. Kubhala uJesu wakhuluma kwenye indawo, wathi ngizile ukufuna nokusindisa abalahlekile. Naba abantu bakho siyabathandazela. Wahlabelela omunye, wathi izizwe eziningi, wathi zisebumnyameni, wathi zisendleleni yempi eyaye
ekufeni wathi iba nomusa kuzo, wathi siphe izwi lakho, wathi susa ubumnyama bazo ngokukhanya kwakho, wathi sizwile ukukhala kwabalahlekileyo, wathi siyabathandazela Nkosi mabaphile, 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 siyabathandazela Nkosi mabaphile. Siyabonga Nkosi yenkazimulo, siyabonga sithandwa sebandla, siyabonga moya weqiniso, siyabonga kumkani wawo wonke umkani, uyinkosi phezu kwamakhosi onke, unguNkulunkulu phezu kwenyama yonke, nakule ndawo phakanyiswa. Omama bakule ndawo mabakhethe wena, obaba bakule ndawo mabakhethe wena, intombi zakule ndawo mayikhethe wena, neinsizwa zakule ndawo mazazise wena. Lithi izwi lakho insizwa zinamandla, wathi zimnqobile omumbi, wathi intombi izimbali zezwe. Manje ke siyathandaza, uthe obaba bazinhloko, wathi bayakhuluma kekho guqula izwi labo, wathi omama iy'nkophe zabo zigcwele inyembezi, wathi bayalila banxusela ibandla likaYesu. Manje ke siyathandaza, u-Isaya ukhulume ngawe, wathi ngubani nalovele ebhotsere, wathi ongubo zakhe, wathi zilijaja ligazi. Ubani uNkulunkulu ofana nawe? Ubani? Ubani? Bani? Ubani oyinkosi njengawe? Ubani ophakeme njengawe? Ubani okhazimula njengawe? Ubani omuhle njengawe? Yamukela nantudumo Nkosi lisuke ejuleni kwenhliziyo yethu, egameni likaKristu Jesu waseNazaretha. We give you praise. Hallelujah. Oh hallelujah. Yithi laba siyakubonga. Hele Nkosi Jesu, ubongwa yisi. Funa sihlabelele sonke abafowethu namhlanje. Esithi hallelujah hallelujah, siyakubonga Nkosi uJesu. Uhlabelele wena womama, wena nsizwa, wena bhuti, everyone ozwayo nalapho umsindo ufinyelela khona. Sithi nansi ingoma ke sihlabelele sonke sithi siyakubonga Nkosi. Sondela eduzane efezile sihambile manje. Ngifuna usondele eduze mfana kithi siyahamba manje siye ezulwini. Ngifuna wonke umuntu sikhonzeni uNkulunkulu, hayi ngenyama, hayi ngengqondo, kodwa simkhonze ngomoya. Lithi iBhayibheli asibambene nanyama, futhi sibambene nagazi, kodwa sibambene nemibuso, sibambene namandla obumnyama. Manje ke lempi angeke sinqobe ngenyama, manje ke lempi angeke sinqobe ngengqondo, kodwa umoya kaNkulunkulu. Abhale incwadi yabaRoma chapter number 18, uthi umoya kaJehova uyasibubulela ngokububula ekungephikiselwe. Asenzi ngenyama, asenzi ngengqondo, kodwa silawulwa umoya. Funa kuhlabele wonke umuntu kule ndawo. Kini kuna matamani, kini mande kota papare de panika sula kama hande. Hela mama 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 mama, ula mama mama mama. Come on church, come on church. Halida da baba baba barata panika andro kosakata. Sondela fezile bagithi kurra pakatani kato. Uria baba yakatani kapa. Usamba rete panika. Kuwaria fala tapalisa. Eli papa baraka tapani. Uria baba yakoto. Shende panika tepa. Lete parika panika ko. La panika panika. Ulika papa katai.
kusagata eliaba masakata pa urama yakotonimo urama yakotonimosa urama yakotonimo samaya urama koto ilama kasa elama kata urama makata ilama kosa nama. Pangabangos, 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 pangabangos.